webezalwane ayikho into emnandi njengokuphila impilo obungcwele. Noma bengakhohlisa abantu bethi nje ukuphila impilo obungcwele akukho. Kodwa mina ngufakazi kaMama. Haleluya. Webezalwane mina umyeni wami okwahlala 2 years. Ethi ayikho lento ayivangeli niba ngumsindo mahala. Ngase ngithi nje ngizolenza. Ngase ngiyalenza nje. Ngangambuza futhi umyeni wami ngithi mina wemyeni wami usho ukuthi awungiyezi ukuthi ngifakaza ngithini. Myeni wami ngilenza ivangeli ayibuza indoda. Kodwa nje ngangenza ivangeli mina. Ngimthobela nje ubaba. Eyiphuzela utshwala ubaba engene ngamakamphutsi empeteni. Ngimkhumula amabhutsi ngiwabeke phansi. Ngivelani bazalwane ngoba ngiveli lutho. Agibela ubaba edakwe bazalwane engazazi igama lakhe. Namhlanje ngeke nikholwe ukuthi uyibishop bazalwane umntwana kaNkulunkulu. Ngoba uJesu uyasiguqula isiqalekiso asenze sibe yisibusiso.